Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Gazi uyawuphela mhlazi ngakhi umbango oyimbangi ezimbili zikaMaskandi umthandeni Manqele kanye noKhuzani Mpungose njengoba ke lokhu beqophisane injalo ngakho konke ke abakwenza umthandeni Manqele ke uthuse izinkumbi zabalandeli lapha ke einkundleni zokuxhumana eposta ke okumangaze abaningi sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video manga oqala isijonele likhasi uya welcome igama lami ke ngosibonga konke wakandwando mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Hey bafethu ke umbango wale insizwa embili kazi ke uyophela mhlazi ngakhe njengoba ke ngaso sonke isikhathi makhona abakwenzayo bahlezi beqophisana umthandeni Manqele ke uhambile waya lapha einkundleni zokuxhumana waposta ke okuthuse abaningi uthe ngiyawagwinya wonke amaqembu manje ngifuna ke ukubusa kahle ngingedwa amagida ngoma nabalandeli ngiwagwinya ngengoma emnandi ngala eBlack Card ngapha ke ngiyoze ngibaqede tekisi ke noMakhanda besiyikhihla sishutha ke i-DVD yamageja enkandla ngempela sonto kwakumnandi ke ungabanaki ophaqa bakaMakhanda iabitha ke yayimshisa wasethi ke fuseki wethu ke kanti yini le esegcoka mina amazwi ke lawo ke bafethu kaMthandeni Manqele waseposta ke isithombe kunguye notekisi bese kuba ke uMakhanda ke siyazi ke ukuthi ke utekisi kwakuyigida ngoma likaKhuzani wase ke eliswapha ngayo ke iBlack Card yakhe kamuva nje usekhulume noma uveze zona le ndaba zokuthi ke nomunye oyigida ngoma likaKhuzani uMakhanda uthi ke naye futhi ke uyamswapha ke manje sokhumbula ukuthi kwakwasuka ke uThuthuva la ayethi ke uswaphe khona utekisi ngeBlack Card yakhe kanye ke noThibela kodwa ke uThibela wayiqhelelanisa nalawo mahlebezi kamuva nje naye ke uMakhanda ukuphikile lokho ukuthi cha yena akasoze ke wagidela igcokama elisha bafethu mina ngifuna ukwazi ukuthi ngampela lento le kaKhuzani naye umthandeni iyophela mhlazi ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu ake ngiqale sidlale nansi ivideo uzwele ke igida ngoma lakhe uKhuzani liziphendulela futhi ke liziphika lezi nsolo zokuthi ke ngampela lona lizomgidela umthandeni Manqele Makhanda mfo wamchunu intombi ehlala umhlane ivile evalalisa umntwana indaba sesokweni mubo umuntu ngento yakhe bafowethu lento eniyibonayo abayikhulumayo akuyona bakhuluma amampunge ngasashi album eNdlamlenze amampunge lawo impela mina angisoze ngaqhelela kulela khaya la kwaGuqa Sithandaza ngwakhona sekudala ngibamsene nensizwa yaseMandaba eNdlamlenze sekudala bayazi orenki bayazi umsizi bayazi uSiphamadlu mfo wamabaso bayazi oShewula ukuthi kudala ngibambile kulela khaya futhi angisoze ngagudluka umfana wakhona ngqo kwaGuqa Sithandaza lento ezithombe evela zayishutha umuntu abayivezi ngani le video khona la umthandeni khona ekunika isiqo sedubusi silahla phansi yabo esingisilahla phansi isiqo sedubusi yini bengakuvezi manje umthandeni wangivalile ekhoneni muzo waGuqa engitshetha angize ngapha ngakuye uphethe inuno emnyama ngambuza inuno emnyama yini inuno emnyama wathi Black Card athi haya ngihlane Black Card akusiye yami eyakho Indlamlenze iBlack Card yayiphatha nini 2014 kodwa akaze chome ngayi Black Card kade wayiphatha umthandeni choma kanje amanje Black Card ku2020 ngoDisemba nakhona hayi ayikho lento yakhe kahle wena mfowethu angisoze mina gidela wena emdlitsheni sorry mfowethu ongenanabele ngohlala ekhaya mfowethu lutho weNdlamlenze ngiyofela khona khululeka ngwakwaGuqa wensizwe zakwaGuqa nentombi zakwaGuqa ngwakwaGuqa mina kusho mina uMakhanda ngwakwaGuqa wensizwe umshuba phusha ukhuba ngilapha eMandaba bafowethu ngiseMandaba ngqo kweNdlamlenze entombeni nasensizweni ngilapha mfowethu simidi iminyaka ngiyibambela la insizwa leyana angeke ngiduswe abantu abafika izolo mina abanje amazothi maqhamuka ilanga lishabalale uyabona le nto uyancenga makuthi okuneqiniso abaveze le video khona ngoba lezi ithomba ngaze nginake leli washeshela kithi le ntombazane eshuthi ithombe la ithumela ku Facebook yabo manje le ntombazane yakithi le uthuma page ithumela izithombe ku Facebook
mina ngangayinaki lezo thombe abaveze le video khona umthandeni khona engithe isigqoko sakhe seduze isilahla phansi yabo ngeke ngithathe mina umthandeni umuntu ofika izolo angiyibone naleli washeshela kithi elungizwe sengiyalibona mina ingozi yalo ngoba ilona ekeliphusha lo mfana lo wasemdlitsheni ukuthi mina abangidoma kunini bengizingela amakhamera befuna ukungithola bengeke ngibaleke izinsizwa zakwaGuqa nezintombi zakwaGuqa bengeke ngibaleka bafike ekhaya bengabaleka emzini kaBhobhonyeka ngishonephi sengabalekela omunye umfana okaManqele ngimbalekele emzini ababamkhulu emagcuneni into engeke ngiyenze le yabo into engeke ngiyenze leyo lezo thombe zashayeka abafowethu mina ngilandela uKhuzani ngisinela yena abafowethu ngikaGuqa i-black card le lithiwa black card udoti lonto le elekuchonywa black card indlamlenze ayiphatha nini i-black card kudala kabi kodwa kwazumuza hamba ethi kef black card mangabe phela ne-black card umthandeni yini abanika abafana bakhe laba bomaceceke imali mthandeni musungijwayela kabi wena musungijwayele nineli wesheshela kithi ngithanda le ngoma endlamlenze noduma kahle ethi uduma kahle sesisoqala somndeni umuntu oqala nje oyisitha wasemndenini ngithanda ingoma endlamlenze ethi sengihlele nenyoko endlini siyozingishaya hayi sengiyayibona ke manje siyozingishaya ijombe ngangayinakile kwakuvunywa ingoma nginganakile kanti sekushawe ithombe nganganakile kanti sekushawe ithombe lento i-wrong bafowethu mina ngisilithatha ngisuka kude nendlamlenze futhi angisozwa ngayilahla ma-Blue Nation indlamlenze angisozwa ngayilahla lekhe ngaba khona ngiphethe kamnandi angihlumezekile kwayena umthandeni lekhe ngitshela ukuthi eke nginqengele ekhaya engivolele ekhonini engitshela ukuthi angize kuya ethi uphethe inunu emnyama ikhadi ngathi mina ngihlangene nakhe emnyama leyo khadi le black card yakho eyakhe akusiye yami angihlangani naye indlamlenze kade ayiphathe i-black card kodwa akaze ambona ahambe echoma indlamlenze ngalokho akayena lo muntu lo phathe black card ke yini ngabakhokheleli abantu babo ngoba ehlulo umacekeceke kanye leli washeshela kithi lencelela ngakithi leli angiyakwesaba nawe ncelela ngakithi ngoba uwe lokho oshushomezela lo muntu even ushuxova ibhunu umfowethu waze wambisa umbizela umthandeni wasithethe umntaka mama ngamtshela mthi hayi vele umntaka mama mfowethu uyabo engeke ukuthi angisondele ngize kulele nto yakhe la cha ngeke mina ngilahla umuzo wakaGuqa ngimdala mfowethu ngisebenza naye insizwe indlamlenze khohlwani bafowethu ma-Blue Nation. Hayi ke bafethu senizizwele ngempela ukuthi ke ithini insizwa le engumakhanda ngaye ke indaba le yokuthi ke iyogidela umthandeni Manqele. Bafethu ke ngizofuna ukuzwa uvo lakho mina lapha kwi-comment section. Ngaphandle ukuthi ngikhuluma kakhulu sengiyaphela khona la ngiyintatheli ka YouTube. Ngithi ke ake siphinde sibambane evidweni elandelayo ngaso futhi ke isikhathi esifanayo. Ngithi ke mina ke nazo